qondo yathi ngathi mayingazalwa kabusha ihlabelelo sekhulu nesishagalolunye chorus yakhona esho njalo uthi mangethwasa inkosi yami ngibe musha emoyeni bafuza abangcwele abasebusweni bakho nathi ngathi besingababasha emoyeni sibafuze abangcwele Nkosi enkulu yasebuhleni bokuphakama unyazi lezulu ifundisa ngothando ngiyakhumbula kumdedelo wokuqala phezulu ethempelini sawungene sakhona lana izulu yama eside isikhathi incumile inkosi yethu bantwana besephakameni bantwana basebuhleni yathi mayiqala ikhuluma kuthina yathi iManazaretha ngiyanithanda yathi iManazaretha ngiyanithanda belingeke lolothando bantwana benkosi sihlephelane lona sinikezane lona sifunzane lona siphane lona samkelane lona nabangenayo sibemkele ngalo na bengifisa engathi uNkulunkulu bengasithanda ebese sipha uthando alipha insizwa yakwamadlala endaweni yasemthunzini ogama lawo nguNenze yathi mangabe lensizwa isishosha itha inkosi enkulu yasephakameni ubaba omkhulu esemzini nasemkhayedeni egula lensizwa yase ebezweni la kumukuzwakala ukuthi uShembe ufikile kwaZulu ezweni la kwaZulu base bemthwala bemisa emkhayedeni yathi inkosi yaManazaretha ngicela kuba ningithwalele yena nimise emzini kaNkulunkulu engikwakhile endaweni yaseMgungundlovu ogama lawo kuthiwa usemini school olubuye waduma ngokuthi kuseyidini namhlanje kuthiwa kusenhlanhleni ingelosi kumphilisa uyohlangana khona nayo uNenze okwamadlala wayeshosha abantwana benkosi yasephakameni wathi mangabeke esethwala eselethwa emzini waseyideni wabekwa endlini yakhe ubaba omkhulu yokuphilisa nokuthandazela iziguli igama lawo ayeqambe ngokuthi uzonke izizwe kodwa ngokunqamulela beyibizwa ngokuthi indlu kazonke yafika lensizwa yahlala lapha kithi eMgungundlovu yahlala injalo ishoshile kodwa sukulumbe uNkulunkulu wayikhumbula ubaba omkhulu efikile wathi mangabe efikile wayibona wathi hawu usekhona lapha mfana kamadlala yavuma yathi baba ngiyaphila yathi hayi ke njengoba lapha emzini wasephakameni emzini walapha emini school sewuzophila ingelosi yokuphilisa abantu izofika ikwelaphe izokwelula amathambo akho uzozihambela kunekhehla ke ubaba omkhulu ayijwayelene nalo kakhulu lapha endaweni yakwaMpumuza ebude buduze nakhona eIdeni endaweni yase-Edendale okwakuthiwa ubaba omkhulu ucaluza ubaba omkhulu wayehlala ahambe maye kuye bayovula isibhalo iBhayibheli leli mina nawe okwathiwa mase sikhethe inkosi safaka lengubo emhlophe sangena emanzini sabhabhadiswa asoba nalo kanye nesihlabelelo nebhuku lethu sefunda babe ayeke behlaleke bese bengcweka ngezincwadi ezinhle nalensizwa yakwacaluza wathi mangabe buya khona ubaba omkhulu wezwa sekukhala isigubhu enhlanhleni sekujatshulwa kanti seyifikile ingelosi yafike yamelapha uNenze esekwazi ukuzihambela ayibonga inkosi enkulu yaManazaretha ilolo lithando ihlobo zami ezinhle enkosini ekufanele ngabe siyalilwela umzuza inhlanhla efana naleyo ngiyakhumbula ngixoxelwe indaba yenganyana encanyana endaweni yaseNtanda emzini wakwaMsomi igama lawo kuthiwa uzondekile uthando ngikhuluma ngothando ihlobo zami ezinhle enkosini le ntombazane kuthiwa yayizalwa umame wayo owayomame nje owayeziphilisa yena kodwa ethanda utshwala kakhulu ephuza ngokweqile ephilisa ngenhlamba izingane zakhe kodwa sukulumbe inkosi ilanga lokukhanya yasuka ekuphakameni ibheke emzini waseNtanda ithema ngabe ihamba inqamula lapha ezinubeni imoto yaphambana nalomntwana ethunywe unina
esitolo samandiya ukuba ayothenga ushukela kanye nobisi. Yathi miqeda kumdlula yasicela ku-driver ukuba kahlehle kancane. Wathi umehlehla yasilehlisa iwindi, yasithi mntanami unjani, aphile lo mntwana ungubani? Asho mina nginguzondekile ngokwabani, ngokamsomu. Uyaphi? Ngesitolo, ngithunyiwe ekhaya ukuba ngothenga ushukela nobisi. Yasibuza inkosi, uyathanda yini siye eKhenana? Kusho inkosi ilanga lokukhanya iya entanda, kodwa imibuza kulo mntwana ithi uyathanda yini siye eKhenana? Igama leKhenana alilisha manje, ingakho sikuyaye kushiwo ukuthi uShembe akafi, uShembe akabuni. uShembe wayekhona mandulo, kusasenguye namhlanje. uShembe lo bekubaba mkhulu, umoya obukuShembe ubaba mkhulu yiwo osenkosini ilanga, yiwo obusenkosini inyanga yezulu, yiwo obusenkosini uThixo lenkosazana. Namhlanje yiwo lesiubonayo enkosini unyazi lezulu, ngoba lanti igama elithi Khenana lakhulunywa inkosi ilanga, kodwa sizosaqala ukulazi iKhenana sisiswa inkosi unyazi lezulu. Ebese lengane ithi ngiyathanda Nkosi, ebese ithi ngena lapha emotweni ngikise ekhaya. Ayibangisaye esitolo lengane. Yathi mengemoyehlisa inkosi emotweni, yathi phuthuma ufike ushiyile imali, ibese ubuya khona ngizokisa eKhenana. Bahamba nayo lengane baye entanda, babuya nayo abange babe besadlula kubo baye ePhakameni. Uma befika ePhakameni wasemthatha inkosi enkulu esiphameni nomntwana, wamisa esipholi, wamisa kulina Mntungwa. Wathi lina Mntungwa, ngicela ngigonele lo mntwana, umntwana wami lona engisitholele yena, engizosikhulisela yena. Ngicela ngifundisele yena konke okwenkolo, akwazisise. Ngifundise ukuhlabelela, ngifundise ukusina, ngifundise ukukhuluma kwalapha ekhaya, ngifundise ukubingelela kwalapha ekhaya, ngifundise ulimo oluhle lwalapha ekhaya. Lolu engicela nami ukuthi malubuye lubele kithi ulimo oluhle lokukhuluma isiminya sodwa. Uma ngabe ke isifundisiwe le ntombazane, emva kweviki ubaba inkosi ilanga waya eThekwini, wabuya namaroli amabhayi kakhali, wabuya namaroli endwangu, wabuya namaroli kakhalika, wase ewanikeza umphathi u-anti ulina Mntungwa ukuba athungele lengane amabhayi okugqoka kwentombi yalokho kukholwa konke, nohaqa kanjalo, nemvunulo yonke kanye nemnazaretha nenansuka yakhona. Yakhula lengane iyintombazane yemnazaretha, yalazi ivangeli. Uthe kuphakathi naphakathi kungazelele, inkosi ilanga yasibiza yathi, zondekile, ngabe awuthandini ukubona umame nodadewenu ekhaya na? Ibese ingane ithi, cha mkhulu, angithandi, ikhaya lami sekuyilo leli eKuphakameni. Nami ngisho njalo, ngithi elami ekhaya ikhona lapha ebuhlini, alikho elinye ngifuna ukuya kulo. Wena ufuna ukuyaphi? Yathi mayisuka lapho inkosi enkulu yasePhakameni yayisithi, lalela, uhle phela ubuye uhambe uyobabona abazali. Mawufuna ukubabona ubongazisa, khona ngiyokhipha imoto ikhambise ekhaya, ufike ubabona ubabingelele nje lezo insukwane ezimbalwa bese uyabuya. Yathi mntwana, yebo mkhulu, ngiyokwenza njalo. Wangena umhlangano, kanti kuzofika ingane yangakubo yayisimfanisa ngoba wayesekhulakhulile. Yathi wena kawuyena uzondekile babamsoni? Athi yebo ngunguye. Yathi kade babekufuna kini bayitshela ukuthi abantu bakuthatha bawuthwala ngawe, kwenze njani? Athi hayi, ngihleli kahle lapha ePhakameni, ngihleli noNkulunkulu, ngihleli noNkulunkulu. Yafike yayibika le ndaba ingane, kwadlula insukwana, inkosi ilanga lokho wavala umhlangano. Emva kokuthi uvale umhlangano, yayithatha le ngane inkosi esePhakameni yayise ekhaya, yamisa imoto kude, yasithi mntanami gijime lapha ekhaya ufike ubona abazali, ibese ngibizela umama wakho uthi ngithi ngicela egijimeze lapha.
Yathi mifika lengane ekhaya kwaphela ukuthi konje sengiyingane efundisekile. Kwaba khona isikhathi esincane ngoba yabhuqa kodwa yazi yabingelela. Yasithi mame umkhulu wasezulwini, ayathatha umkhulu wasekuphakameni, yathi umkhulu wasezulwini uthi mangikucele nangiya laphaya uShembe. Yayibisukuma iphendula umfulathela ihlaba ngejubane iphindela kuye umkhulu ivula isicabha semoto ingena kubo. Washingila umame okwamsomi wathi namuhla uShembe uzongazi kahle ukuthi uhambe intshontshe ingane zabantu eyithatha ezenze zakhe eyamoyinikeza ubani wayecela ubani ngawe wazothiwa ngehluleka nokondla imingane. Nangempela bantwana benkosi yamaNazaretha, bantwana benkosi uNyesu Yesu, ahambe lo mama athi mangabe fika ebude buqamama inkosi ilanga kuthiwa yayiphethe umbrella ilokhu ihlohle phansi. Uthe mase buqamama nalo mama yasiyithatha iqhibulela ivula ilokhu irongisa. Lo mama katshelwanga umuntu uma sekuhlangana amehlo amthatha amehlo enkosi yamaNazaretha amhloma phansi ngamadolo. Wesifika enkosini segaqa ngamadolo wasithi iyangibiza yini inkosi yami ngabe ithini? Akatshelwanga umuntu akayibize kanjalo kade esuke ekhaya eshinga ethi ufuna ukuyibuza inkosi yamaNazaretha ukuthi ubani wathi kantshontshe yakhe ingane. Kodwa mesefikile usekhuluma kahle ngesizotha uthi ngabe inkosi yami ithini? Yayisibuza inkosi udalwa yini ongunkosikazi uphuze utshwala na? Uthi ingane ithola sephi isifundo uma ngabe uyiphilisa ngenhlamba na? Ngicela kusukela namhlanje yeka utshwala uhambe ufuna umsebenzi ukhulise kahle ingane zakho uyezwa avume ebese ehamba. Ethi uzondekile miyeke ngizomkhulisa kahle. Ivume inkosi kuthe kusuka ke uzondekile njalo ubesihlala hamba wavela ekhaya. Inkosi ke inomusa ibifika kahle efika ukukhona kuphethe uma ngabe ifika ekhaya ize yagana lentombazane eganeni kwayo yagana insizwa kaHadebe lapha yangenhla endaweni ethiwa isebheke inqola ngenhla kwakhona kuphakameni ngokosiko lwasekuphakameni yaze yashona ishadele emzini kaHadebe ngokwenkolo yasekuphakameni. Uthando uShembe ethanda ngalo umuntu.